uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uNsibande noma uMnsibande egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ngibingelele ekhaya lezwi. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ubaba uDoyisa lo obingelelayo. Ngisacela ukudlulisa nabo ubufakazi egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngokuba khona ekhaya lezwi. Ngibonga imfundiso engizitholayo lapha ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngomusa wakhe. Ngangimamela imfundiso zikababa efundisa la khona ngemali ezalisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngokungisiza ngokuthi angiyekise ukuboleka imali zomashonisa. Kwakunzima kona baba, kodwa ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ungisizile kakhulu. Ngiyakheka kakhulu ukuba khona ekhaya lezwi. Ngithi udumo maliye kubaba uNkulunkulu ekhaya ezulwini. Ngiyasizakala kakhulu. Muhle uJesu Kristu, muhle phezu kwempilo yami. Ngiyakheka, kumnandi ukuhlala ekhaya lezwi, ukufundiswa ngey'mfundiso eziphilisayo. Baba uNsibande, uNkulunkulu akubusise ncike Nkosi nomndeni wakho, anibiyele uThixo wethu. Ngiyafisa nje ithi iNkosi ngisize nami ngihambe njengokusho kwakhe ekhuluma ezwini lakhe egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu Kristu. Elinye lamaphupho engibe nawo we-rapture ngo-2025 January, kusho ukuthi kwenzeka ngisemsebenzini esikhathini nje emini. Kwavele kwabamnyama, kwabe ngathi sebusuku. Kwakhala ixilongo. Ngabona abantu benyuka kuye emafini. Ngabe sengaphuma ngitshela amanye ama-colleagues laba emsebenzini, ngithi kubo isifikile inkosi yamakhosi. Sahlala lapho nama-colleagues, like wonke umuntu nje e-confused ukuthi kwenzakalani. Kwabese kwabuyela futhi ukukhanya, kwaba isemini njengenjwayelo. Mase kubuyela ukukhanya, ngabona iy'mpahla zabantu, ezinye zilenge ezihlahleni, ezinye ziphansi. Ngabe sengabona ubhuti wami engilamana naye, ngazuthi uhamba ecosha izimpahla lezi zabantu eziphansi, ewubonakala umuntu omangele ukuthi kwenzakaleni. Ngabe sengikhumbula ukuthi kwi-Revelations chapter 3 kuthiwa onqobayo uyokwambathiswa okumhlophe. So lezi mpahla lezi beziphansi nalezi bezihlahleni beziphuma bezisala ebantwini abenyukayo, kusala lezi mpahla bebezigqokile. Wabese laphela kanjalo ngaphaphama. uJesu Kristu oyinkosi. Ngibingelele uMamtsibande, ngibingelele uMamtsibande, ngibingelele ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngiphakamisa ukubonga okukhulu ukuthi kade ngisekhaya lezwi, manje sengisentabeni. Ngiyabonga baba, iphasika ave saphatheka kamnandi, ave saphatheka kahle. Siyabonga kakhulu nje ukudla komphefumulo, ukudla kwethu. Indumiso yayilapha. Hhayi, ngajabula kakhulu kulo nyaka ka-2025.
ukuthi nje ngibone entabeni enzi kaJehova kuyabonelela ikhaya elikhulu. Hawu, ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga baba uNkulunkulu ungiprovayidile nje ngomsebenzi nje kade sisemkhosini wa-14 days. Ungiprovayidile ngomsebenzi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Siyayibonga nje imikhuleko omningi osipha yona. Inkosi nje ikubusise, siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu ngendlela angibusise ngayo ngisacela baba i-account number i-account number kufuna ukunikela okweshumi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu. Eyi kwakumnandi ephasikeni, eyi. Jesu Kristu inkosi, ngibingelele Mamtsebande ekhaya lezwe entabeni kaJehova kuyabonelela. Awu bazalwane, ngithi nje angimbonge nje uJehova ngoba uyakwazi ukwenza indaba yakhe. Uyakwazi ukulungisa izinto lana kubheda khona, azilungise. Hayi ngoba uyakwazi nokusithoba nokusehlisa. Athi noma impi ihlasela yena afika sehlisa. Angibonga kakhulu uNkulunkulu bancile. Kwawuthe ngoLwesithathu ophelile, ngeviki eliphelile. Ngena nje wangena iWhatsApp, intombazane le engangisebenzela ayithe ngiyathakatha mina qobo lwami. Nalo engihamba nayo inyanga le engihamba nayo. Umuthi ngiwuthatha kuyona. Engiyambonga njalo nakhona uNkulunkulu. Yangifakela imeseji athi hawu, hayi mntamalume, hayi ngicane mntakamalume. Uyaphila yini? Ebese egijimisa amameseji emva kwalokho ethi yaxolisa wathatha ngenhliziyo. Awungambonga nje uNkulunkulu ukuthi hayi yena uyasiphilela futhi uyasimboza nala Nkosi esihamba khona. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu nokuthi ukwazile ukubuya kimi back ukuthi abuye azoxolisa ngento engingayazi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngithi uyalenzela igama lakho dumo. Hayi ixosile intombazane bazalwane. Ngathi hayi bengenankinga nawe. Mina njengoba ngazani nalutho, angizani naloko kuthakatha, angazi naleyo nyanga leyo. Futhi inyanga enkulu kade ngihamba nayo. Yiyo phela engithakatha ngayo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi hayi igama lakhe nje likhulu lihle ngaso sonke isikhathi. Hayi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya kaNsibande. Ekhaya lezwi ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke bangcwele uNkulunkulu ngithi angilethele ubufakazi uNkulunkulu asenzele bona ekhaya kwaMbeje. uJesu Kristu inkosi. Singenile emkhosini ka-14 days ne-firstborn yala ekhaya kade nje ehlezi engasebenzi. Sithe masingena emkhosini saphuma ke emkhosini ke sesiya ey'nkonzweni zikagodi. Bathe mabefika-ke lapho nomunye umfana bacela ukugezela umama uPostoli imoto. Bayasho bathi nje hayi thina sicelela siyazi ukuthi njengoba sesigezele imoto siyithathela isibusiso ngokugeza imoto kamama uPostoli. So-ke mase kubuya-ke endleleni-ke kuhlekwa lokho ukuthi nje hayi thina nje sithatha isibusiso. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu kuthe nje sibuyile ey'nkonzweni kagodi. Umsombuluko wesibili sibuyile ey'nkonzweni. Wahamba ukhazini wakhe wayofesa efuna umsebenzi kwenye inkampani yama-security. Bafike bathi sicela usifunele umuntu onalezi zitifiketi. Wathatha inamba, uthatha ifoni, wafonela ukhazini wakhe umntwana wala ekhaya. Wathi na umsebenzi. Wavuka kwathiwa akavuke ngoLwesibili alethe i-CV. Wayihambisa i-CV. Uthe efika kwathiwa welcome, uyaqala mhla ka-1. So bazalwane bavuka mhla ka-1 bahamba nokhazini wakhe bafike baqala emsebenzini ngoLwesine. Uthe ngoLwesihlanu bamnikeza ikhiye kwathiwa akathutha abantu abayise emsebenzini. Labe khona abarenti indawo yasemsebenzini okwabo nje bazothenga ukudla. Bazalwane lithi izwi lenkosi lihlala ezweni uzondle ngokukholeka. uJehova uyakwazi ufiswa inhliziyo yakho. Sesihamba lapho umama uPostoli uyithintile indaba ukuthi abantwana bamgezela imoto ubacelela ukuthi bathole umsebenzi. Bawutholile-ke bazalwane ngaphandle kokuyofesa nokufuna umlando endlini umsebenzi. Bazalwane uthi uNkulunkulu okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Ngimbonile-ke uNkulunkulu ukuthi nezoni uyayikhumbula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba nokuthi njalo nje sengiyabheka la mangibheka ukuthi ayibo njalo uma ngithi uJesu Kristu inkosi bengimbhala ngo-small letter.
wena ubaba angiphendule umphostoli angiphendule ngoJesu Kristu osebhayibhelini. Mina benginganaki, ngiyaxolisa nokunganaki kwami. Ngicela uNkulunkulu angithethelele kakhulu ukuthi ngimbhale igama elithi uJesu Kristu ngama-small letters. Ngicela uNkulunkulu angithethelele ngokunganaki. Jesu Kristu inkosi Baba, sibusise ey'mpilweni zethu. uYesu Kristu uyinkosi Baba. Bendinombono apha Baba, andazi noba kungalunga na malunga nama-emojis. Abantu bafaka ama-emojis ngempazamo Baba. Andazi kunganjani ukuthi ngoba ndiyaqonda ukuthi mhlawumbi umntu kuye kuthi xa edilitha inkonzo, kwaba bantu badilithayo inkonzo, xa edilitha inkonzo libe seliyafaka i-emoji ngephutha. Umhlawumbi noma ke efowada eshera inkonzo, esherela omunye umuntu inkonzo, bese ke ngephutha umhlawumbi liyangena i-emojis. Andazi Baba kunganjani uma kuthi ke umntu before adelete inkonzo aqale avale amadatha, noba ke ezoshera inkonzo aqale avale amadatha, ngoba mhlawumbi akukho okuthumelekayo xa evaliwe amadatha. Avala amadatha then abe seyadilitha kwinkonzo zakhe, noba ke seyashera. Andazi noba kungalunga na Baba. Ndiyakucinga nje oko. uJesu Kristu uyinkosi Baba.